Nginamukele ekhaya lamaphupho. Kunabantu abaningi ababuzile amaphupho. Ngizolokhu ngithatha nga-1 ngizophendula ngifake ku-YouTube. Uma uthi nawe unephupho phuthuma ku-YouTube, mhlawumbe usuphendulekile. Uma ubuka ku-YouTube le video ngicela usubscribe. Uma ubuka ku-TikTok sifollowe ungi-inbox ucele inamba. Amaphupho ngokukhulelwa. Ingabathini amaphupho ngokukhulelwa? Abike ukuthini empilweni yakho? Namhlanje uzokuzwa lokho, kodwa-ke qala ushaye usubscribe. Amaphupho okubika isisu noma ukukhulelwa. Uma uphupha izithelo eziningi ezahlukahlukene, kuyenzeka-ke uphuphe umuntu wakini noma umngane wakho ukhulelwe. Uma uphupha udla izithelo kusuke kunguwena-ke ozokhulelwa noma-ke kanti vele usukhulelwe. Uma uphupha kubhukuda emanzini angcolile noma-ke udaka olunamanzi abishayo kulona, kusuke kunguwena okhulelwe. Uma uphupha ukuthi ukhulelwe kusho ukuthi-ke uzoba namawele ngelinye ilanga, ikakhulukazi-ke uma uphupha wona